Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Iy'nsizwa ey'ntathu-ke laphana wey'ngane zakwethu seziqambe iqembu-ke laphana wey'ngane zakwethu, bayibiza ngamajongo enkatha, basebenzisa-ke nesithombe sikamntwana-ke laphana wey'ngane zakwethu, okuwukuthi leli qembu likungelenkatha-ke wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe uthini ngombono walezi zinsizwa wey'ngane zakwethu ukuthi zisebenzise iqembu lenkatha ukuthi baqambe igama leqembu labo-ke wey'ngane zakwethu. Uma umusha, ngiyacetha wenza okulungile, sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ngaleli qembu elisha. Siyi-channel ihamba phambili uMkhanyakude, sithi siyabonga. Zakhanya, impilo yami yaqala yacaca, ingakho ngibonga idlozi lami. Manje iguqukile impilo yami nami, ingakho ngibonga idlozi lami manje.